Sanibona nonke sihlobo nabangani. Ngiyabingelela yonke indawo lapho khona finyelela khona le video. Udokotela uKhehlelezi indumandumane edumeko lasezizweni. Sihlahla somdlebe nontela mzimba bejembeje mfazweni empandla. Nondela mzimba bejembeje mfazweni empandla lizwe zamadoda ibomvu. Nabasetete nabasenyimbane mkhonto kwazi igazi ndaba ikhalamanzi dictionary ndaba ziyawudida umndeni. Lalela ke save the date. Ngomhla ka-10 kuJune nangomhla ka-11 kuJune nawe Swaziland awumncinyane. Ngizobe ngilaphana endaweni yase-Fairview next to Standard Bank. There is a wall enkulu lapha ngase-Fairview, iwall elikhulu umphakathi. Ngizobe ngikhona ke Swaziland mhla ka-10 emini ngine-service enkulu isonto lesetendeni elikhulu. Ngithi mina phumani nonke ngobuningi eSwazini. Once you see this video, send it to your friend. Ekseni ngo-7 ehholo elikhulu lapha ngase-Fairview, phezulu lapha likhulu leli hall. Isonto ministry sobe sikhona bese kuthi intambama iZion ziyangena. Lapha ne-Fairview kubaba uNxumalo okunebandla lethu isithelo sika Jehova. Please do me a favor, tshela umngani wakho enze njalo. Wena obuka le video namhlanje ngithi your life will never be the same. Khona izinto okufanele uthi mawuzenza ungakhulumi kodwa uvale umlomo wakho. Uma ufuna ukuphumelela ngene endlini yakho kuqe phansi ubikele ubaba uNkulunkulu, ungabatshela abangani bakho. Uma kunento enhle ofuna ukuyenza, stop explaining it to your friend. Ungamtsheli umngani wakho because umngani wakho uzosuka lapha ayenze leyo nto bese uba nenzondo. Ngomhla ka-10 June nangomhla 11 June ngiseSwaziland endaweni yase-Fairview ehholo lomphakathi elikhulu. Swaziland phumani ngobuningi nifike. Ngiyabonga. Uma ufuna uKhehlelezi ngiyacela bafethu ningalenzi iphutha. Do me a favor, always listen to my online radio lapho zophila khona. www.drkayonline.co.za. iRadio yethu njalo inabasakazi kusuka ngo-6 ekuseni kuze kuyoshawa 9 ebusuku. Asenze njalo bafethu, ngiyanithanda, ngiyabonga. And if there is anything that you see ekufanele maybe see correct, make sure ukuthi uyasibhalela kuma-comment section wethu. Njalo kule show eyami kaKhehlelezi ezoqala ngo-6 ntambama kuyoshawa 9 ebusuku, please make sure you listen because kunabantu abawu-80 asibafunayo abazoqashwa abazoqala ngoJune. So I wouldn't take abantu engingabazi, ngizothatha abantu ababalandeli bami and nginendlela kwishow yami engizoyenza ngayo ukuthi ngibone ukuthi uyangilalela noma umlandeli wami, because we cannot take abantu abangabona abalandeli then sibafake kwishow. That one no. Download the app uhlala unayo efonini yakho. Make sure that you download the app. It's www.drkayonline.co.za. Thank you so much. Forward this to your friend. On Sunday, this Sunday, I'm in Joburg. Gandhi Square, Standard Bank Building, number 2 Harrison Drive. Ngiyabonga.